Mbiko, isiphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhozi FM nenhlangano yeSABC. uKhozi FM luhamba phambili. Mano relay ingoma kade sinikeza yona ke ngalesikhathi njengoba seshilo kumthiya sibheke khona ke kuyokhulunywa ke lano Jabu akwaNcumalo sixoxa naye ke lo dadewethu la owaqolwa ke imali elinganiselwa ke emalini engango 510,000 wamarandi umlisa ithandana naye owase South Sudan abahlangana naye ke enkundleni yazwa ke ngothinda le mali ke uJabu ke wayiboleka ebhange emva kokuthi ke eluthwe ke eyiwona ke lomlisa kodwa ngoba uJabu vele usekhona kuningi ke esizokuzwa ngayo sixoxe ngalolu daba. Jabu asikubingelele emkhatshwa emsakazweni uKhozi FM. Ngiyabingelela abalaleli boKhozi FM. Kanjani sihlengisa? That was a good call. Yaphila kodwa. Ngiyaphila njani? Sejabula ukuzizwa lakho liqinile kusho khona ukuthi uyaphila. Hayi isigameko lesenze ngonyaka odlule ngiyiprocess yokuphila and raising awareness. Hayi tshela mina umitha kanjani nomlisa? Nihlangana kanjani? Umlisa lona sihlangana kuthinda dating app. Ugelo wayesingle nje wahlala wathi ngoba usebenza endlini isikhathi esiningi usipende endlini alababona abantu isikhathi esiningi ngangene la athi ukucinga that's how I met the guy. Kodwa asizwa kahle mthiya ucinga kanjani dadewethu mhlawumbe ungasichazela nje ukuthi umlisa wayethi ucinga ini mhlawumbe uwenzele nomlaleli sekhaya iqonda indaba. Uzisho yena Mrozo ukuthi ngenxa yokuhlala endlini isikhathi eside wathi akeke bonke ngamthola nomngani nje la kuthinda. Ucinga uthando phela umuntu ongazona naye. Kulezi zinto zamanje abantu bayangena kuma dating site bezokuhlangana nabantu abangaba sekudlalelana nabo. Saqala kanjani ke inkulumo? Inkulumo ziqala phela masungenile ku dating site ubona isithombe somuntu swipe left or right naye mayethandile bese niyaqala ke niyakhuluma lapho uyakubingelela obviously unjani ngiyaphila niqala nixoxe nje phela nazane ukuthi umbani wabani wakuphi kwenzani emhlabeni ufunani lana into enjalo. So then to yena yahamba yagcina yafika ebudlelwaneni. Yaze yagcina ifike ebudlelwaneni. Nabonana in person? Sabonana in person nomuntu saba nobudlelwane. Naye umuntu. Sinike isithombe ngoba manje uzile namhlanje njengomuntu ohilayo kuyangijabulisa oqala lokho because let imali nga $500,000 imali enkulu kakhulu leyo esisele siyiloni kuwena. Ngiyajabula ukuzwa ukukhuluma usuku lesi state okusona njengamanje. Ungena kanjani udaba lokuthi uzokwazi kuyo bank yothatha imali ngegama lakho? Okay, iscam salabantu bakwenza kanje uba sebudlalelana naye. Uma usuku le process yebudlelwane naye bakutshela ukuthi bona bakholelwa kubantu abangasekho. Kumele abantu bakubo beapprove ukuthi uzothandana nawe. Ube sekufaka ke kuleli gumbi bathi ukulibiza ngeprayer room. Abaningi bazidiscuss ngendlela ehlukile. Kodwa masungene kuleli gumbi ngizoyifast forward nje kuba nevoice ekhulumayo kungathi umuntu o-sister loyo othi i-relationship approve you. The second stage of the scam babe sebe uyafika la ngathi benza lento ekuthisa la muntu. Ufika la endlini kuthiwe thandazani la kwelibhokisi lingenalutho uthi maniqeda ukuthandaza kuthiwa umfana bavale idoor yalibhokisi mase livula sekugcwele imali eningi. Imali leyo isuyiningi like mawubuka isize yekeys idoor elingako imali esigcwele lapho kadingekho. Then base betshela ukuthi lesizathu sa le mali le imali abanipha yona nomfana loyo ngoba phela bamukela i-relationship. Bese kuyaqala ke-scam city umfana akafonela ekhaya acele bemboleke ama-loan. Nawe hamba emabank uyothatha ama-loan. Izathu sokuthatha ama-loan ukuthi bazothatha le mali abakupha yona nale ozoyithola ebank beyihlanganisa. Mase beyimixile together bazobe sebekunika yona ukuthi uyoyideposit ebank
ukuze uma usuyideposit bazosebenzisa ama-powers up kube ngathi imali evela ebank bese theory bayisho ngendlela eyiningi and to take ukunye akule system sikaso asenzi abantu abathandanayo kuphela bayabenza nalabo besilisa abahambayo beyo consultant nabesifazana abaconsultayo baningi asebedliwe ngalelo hlobo. So after ke usuyenzile lawo maloan uhambe withdraw nomfana naye afike neyakhe imali kube ngathi naye withdrawile nobabili nibikela bese kuthiwa ke process yokumixa leyo mali izothatha 3 months bese bayakunika futhi imali yokukhokhela ama installments akho for inyanga ezimbili zokuqala kule isithathu inyanga ke umuntu usuke sebalekile engasekho sihamba kanjalo nje scam. Manje lensizwa le yathi kuwena ingiyase South Sudan wakubona lokho mhlawumbe yakukhombisa nepassport. Passport yes uyakutshengisa ne-ID yakhe eyifake angithi uthengwa eSouthern Sudan ekubeni ngase Uganda. Uthi konje la eSouth Africa ukhona ngobani? Ola eSouth Africa awubaningi bakhona bathi bayasebenza nje mawuhlangane naye suke umuntu ovuka njalo ekusena emsebenzini ubhizi nje usebenza umuntu osebenzayo akanayo ne-day off la asebenza khona uhlala busy. Awukwazi nokuya emsebenzini la asebenza khona wenza isiqiniseko sokuthi ungaveli. Uyohlangana nomunye lapha ya ubongi naye umenza njalo. Yo mthi ngibuka ukuthi usuyabona after 3 months usuthi uyamfonela usamtholi yini mhlawumbe kwenzakani? Indlela kwenzeka ngayo wahamba wathi uya travela uye Limpopo for umsebenzi uzobuya ngeviki elilandelayo. Siyakhuluma ke la engekho bese kuthi wayihambe kulesithathu ngoleshana sathi ngikhumaleshana send message good morning ngibona kusawo 10 nami nganginosuku lami delibhizi emsebenzini ngiyacheck ukuthi ngiphelile lo muntu hayi ngiyabona ngiphelile ngibe busy ngabo 12 ngithi ayi akujwayelekile ungakangifoneli ngalesikhathi ngithi vele ngibuka imessage yakhe ithi 1 ayi ngibhizi nami ngibhizi zami ngabo 3 ngathi hayi ake ngifone mangifona ifone off okay nakhona ingqondo yami ngithi mhlambe uphelelwe network ebhedayo ngoba bekune load shedding. Hayi but intuition yami ayingetha ngihambe ngiyalahla khona but again ngizothi mangiya khona ngizongena kanjani ngoba indawo ehlala kuyo yayivulwa nge-remote gate kumele uvule igarage nge-remote bese uyangena before you can access the house. Kodwa ngize ngaya endlini le ayehlala kuyo ngolesine lo ayethe uzobuya ngalo which was 11 ka May last year. Ngasuka nje kade ngisebenza ngelunch yami ngadriver ngaya khona mangiya ngale vele ngimfishane ngiyazama ukuqhuma ngiboni kahle ukuthi kwenzakalani ngale angiboni kahle ukuthi kwenzakalani mase yakhumbula ngesikhathi ngiqala ukufika ngaduka ngaya komunye umgwaqo ngiyelo mgwaqo mangithi ngifika nje ngaphambi komgwaqo lisade lingaphi la line-swimming pool kubonakala ne-sliding door ngithole i-house to let. Sure. Indlu yakhe ubeyirenta. Ubeyirenta wayethe indlu yakhe. Remember mawuhlangana nomuntu ngeke ukuthi ngoba uthi indlu yakho ngicela amaphepha ngabona ukuthi akakho ngempela mhlawumbe sengingakwenza lokho because I've been through this but normally i-trust ngiyayibuilda as an relationship. Okay. Now manqumala siyabonga ukuthi ushare nathi story sakho manje usifundisa ezinye izinto. Ngaphambi kokuthi sivale wabavula icase emaphoyiseni khona okwenzakalayo. Kisa ngayivula amaphoyisa ayivala ngayivula phinde ayivala it's another story for another day. But engakusho lesi scam it's a syndicate involve ama-bankers amaphoyisa kanye nabo o-scammers lapho. Yo. Hey, sorry man Khaya yeah. Sithemba ukuthi uNkulunkulu wakho uyokuphendulela one day kube khona ukubuya kwa imali sakhokhe ke bank. Mina ngifake to ngiyakhokha ngiyaphila. I'm contributing in other people's lives. Siqale igroup abantu besifazana abaskeniwe nabo lalele la ukhosini
oskenyiwe ngangicontacta TikTok Jabu Zwide 13 angisendele message we are waiting on something ukuthi sizwakale akusimina ngedwa as I speak. I've got a list of about 20 women who have been scammed the similar way abanye baskenye beyo consultants. Yeah. Into ekhona and ngeke ukuthi ngekuyenzeke ngoba basebenzisa umuntu ikhonto abayisebenzayo. Mawusuhlela ucabanga uyayibona ukuthi I wouldn't have done this. Yeah. And into ebuhlungu ukuthi as share idory zethu ku public abantu bayasijudge basibiza which makes it difficult for other people abaskenyiwe ukuthi bephume beveze ukuthi nami I went through this. I was looking at some comments nje kuma post asheriwe bethi nyala yethu. See society cha sesiphila kabuhlungu. You can't thrive on someone's pain. Yeah. Kusho enye into ngelevel yomuntu njalo nalokho kukodwa. Usakholela othandweni mangaqhamuka insizwa nje kusasa ithi. Hayi okwamanje angifekile uthando into mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi kuyobonakala kwamanje nje ngi-right ngizofocus akujabulile abe happy. Jabulele njengegama. Okunye kuyobonakala. Njengegama lakho wena useGudunkomo sengathi ungahlala ujabulile njalo. Mfowethu siyakuvusa ngoba kubalekile ukuthi uzokhuluma indaba ezithinto ezobuchwepheshe la ngoba kumaxhapheshu izimo zimbi namba abantu besiqole einkundleni zokuxhumana. Ngiyacabanga ukuthi indaba yokuqolwa enkundleni zokuxhumana ihlangene nokuthi thina sisigada kangakanani ngoba kakhulukazi siqola abantu esingabazi ngoba khona into engicabanga nje angazi noma abantu bake bayibuka yini khona le documentary ebizwa ngeThinda Swindler ekwakuwumuntu wesilisa ezenza umuntu onemali yahlangana nabantu besifazane kuyona le ekuthiwa uThinda bacabanga ukuthi unemali kodwa egcineni kube uyena obaqola imali zabo bese kuba isona lesimo sala eNingizimu Afrika umuntu osifazane oqolwa imali zakhe eqolwa umuntu ahlangane naye futhi kuyona le app le dating app uThinda ngokuthi nje umuntu ungakahlangani naye usecela imali uma semhlangana sekuzozenkolo nazo zikhona lapha kathi kuthiwa hayi ababini banjinte kanje kumele kube khona imali oyifakayo ukuthi ikona lokho ukuthi into ngeke uzuyenze emphakathini nabantu baziyo ngoba ngeke uvele nje uhambe uyokhipha imali ngoba kuyena lo muntu esifazane siyazi ukuthi khona la akhipha khona imali ngithi ngo 50,000 rand uyokhipha imali ngo 50,000 rand uyinike omunye umuntu uthi me thatha awungibekele yona kodwa la kubantu ohlangane nabo ongabazi ubathembe ukudlula abantu obaziyo ukuthi uze uqole uyokhipha imali enkulu kangaka uthi hayi kuthiwa ngiyifake ku-safe ngiyise kubona igcinwe ibona ngoba labantu engingabazi ngiyabathanda ngiyabathemba. Ngiyakuzwa wesiphumelele ngifisa ukubheka la ukuthi ngabe mhlambe imibiko enitholayo njengabantu abavele bekwi-industry yezobuchwepheshe ingabe mhlambe izehlakalo ezifana nalezi seyivamise kakhulu manje ukwenzeka uma kwenziwa mhlambe ucwaningo nanokuthi labo abenzi bobu bagcina betholakele yini. Ziyandi zehlakalo ezikanje yebo bagcina betholakele abenzi bazo lezi izinto ngoba phela nabo baphila emhlabeni kodwa ziyandi izinto ezikanje ngoba bekhulunywa ngokuqola okwenzeka kwezinye izinto engezona engewona lama app lawa ukuthi abantu bafuna ezenhliziyo kodwa uthola ukuthi mhlawumbe umuntu obedayisa izinto ngaphambilini kodwa manje ngathi sebeyaqoleka kakhulukazi abantu besifazane kakhulukazi ekuyibona babonakala ngathi bamkahle ngasemalini kodwa ke ungathi ziyanda impela izehlakalo ezikanje kanti bayatholakala impela uma kuukuthi ke umuntu ugcine evulekile amehlo abone ukuthi ungathi kudlalwa ngamba bese yahamba yobikela bomthetho. Ingalo yomthetho yinde iyakwazi ukuhamba izibheke izithola ukuthi noma kuthiwa kayena wakulelizwe kodwa izogcina imtholile ukuthi wapi. Uyatholakala yena ukuthi wapi kodwa isikhathi esiningi phela ngoba bagcina ngisho ngabe umuntu uthi ubuya kwelinye izwe usuke ehlala kulona lelizwe ngoba ikakhulukazi mawubheka le story sakhe umuntu osifazane uyasho ukuthi bahamba bahlangana yebo umuntu ongena wangapha kodwa uhlala khona ngapha waqale wathi uyo waseKenya ethi uyo wasekutholakala ukuthi ungathi wase Uganda akuyena waseKenya kanti akusona istory sokuqala
kuphela ngoba khona esinye ngonyaka odlule ongathi wayena wayethe uyewase DRC kodwa ngendlela ekusetshenzwa ngayo kule app angithi ukuze akwazi ukuthi athenjwe kuphela insuku ezimbalwa bese beyahlangana bese kuyila esekwazi ukumqola kahle khona ke ngoba basuke sebekwazile ukuhlangana kodwa leyo ukuthi kwaphuma nengango 1200 rand kwakuthiwa iya kuma wakhe lomlisa bengakaze ke bahlangane ngaphambi kwabahlanganayo yona kibi impica abadala yikho kumele siyigade nalapha kuma hayi kuma social network kuphela kodwa i-internet nje yonkana ukuthi abantu singabathembi ngaleyo ndlela abantu kakhulukazi singabazi. Siyabonga kakhulu Siphumelele besifisa nje ukuthi ke sizwe kuwena njengomuntu ke owazi kabanzi kakhulukazi umakhulula ngezobuchwepheshe futhi ke esisigqugquzelana ukuthi asibusebenzise ngoba vele sesisikhathini sezobuchwepheshe kodwa ke ukuthi mhlawumbe iziphi izinto ngempela okufanele sigade futhi ngoba kibo bonke abantu abeze kwezobuchwepheshe beza kahle. Ulalele uDJ Skemelo Roza njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu kwivuka Africa Breakfast Show.